ngoJesu Kristu Inkosi, amen. Amen. Usekhona kodwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuyithoba okukhulu. Ngiyathanda ukubingelela uBishop ubaba Mfundisi Nhlapho noma uBishop noDaddy udokotela esimhlonipha kakhulu ubaba osiphe yena uNkulunkulu asiphe yena kulezi insuku. Praise the Lord. Sibingelela bonke abazalwane abakhona ngama-GNF wonke siyawabulisa egameni likaJesu. Awutshela umakhelwane ukuthi uyakubulisa upelepele egameni likaJesu. Awuthinta umakhelwane uthi ngakupelepele afinyelela egameni likaJesu. Bese uyamtshela ukuthi wenze kahle wabakhona, wenze kahle. Bese uyamtshela ukuthi this is your year, this is your year, this is your year. Unyaka wakho lo. Praise the Lord, hallelujah. Siyabonga kakhulu bathandekayo Mfundisi uBishop Ndaba umkhaya wami. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu akhulume le ndaba ngoba umuntu ongenayo uprofeti phekwe ekhanda lakhe noma umuntu ongenaye ubaba useduze ukuthi aphambanise igospel. Awutshela umakhelwane iba nomprofeti wakho. Iba nobaba okhuluma phezu kwekhanda lakho. Uma ingekho indoda ekhuluma phezu kwekhanda lakho kanti ugotshiwe, ngiyakukhabisa namhlanje, find your Peter and find your Jethro, because uJethro wayephethe induku wakufuna ithathe uMoses. Ngiyezwa abaningi abangizwa. Tshela umakhelwane ukuthi funa ubaba makhelwane. Uma ungenayo ubaba ukhona namhlanje. Amen. Naze nabahle. Tshela umakhelwane wami mhle makhelwane. Mbuzo kule wiki yakho ibiza malini vele. Mbuzo ukuthi ibiza malini vele. Praise the Lord. Bishop siyathokoza ukubona. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe ngaphansi kophahla lakho Daddy. Umfundisi uNhlapho Bishop uNkulunkulu umpili favor. Praise the Lord. Sibonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu amvuse eSouth Africa yakithi. Praise the Lord. Ngifuna ukuba namazwi amafishane uNkulunkulu anginikeze ngamanye amagama. Lokho engizokwenza angizoshumayela but ngizokwenza ama-announcement. Tshela umakhelwane nawo ama-announcement makhelwane. Nawo ama-announcement makhelwane. Asifunde chapter 36. Amahubo. Verse number 10. Before singene lapho ngifuna uzongifundela ngoba sizolokhu sihamba nale ndaba. Thank you Jesus. Uma ikhona ophethe asiphinda futhi usivule Isaiah chapter 59 verse number 19. Usutholile. Tshela umakhelwane basamzama uPelepe. Osetholile akafunde. Ngiyacela uzolokho engifundela ngifuna ukubeka lama announcement uNkulunkulu awabeke enhlizweni yami. Amahubo 36 Noma asiqale lapha ku chapter ulokungana chapter 59 verse number 19. Ngizokhuluma nje ngama announcement awu5 bese siyathandaza. Yes. Isaiah 59 verse number 19. Yes. Bayakulesaba igama likaJehova entshonalanga nenkazimulo yakhe empumalanga. Yes. Ngokuba uyakufika njengomfula okhahlumezayo. Uyokufika njengani bazalwane? Asivala amehlo baba liphilile izwi lakho zambule ngalo ngoKristu Jesu ibandla malithi amen. Bishop kunalamazwi uNkulunkulu awabeke enhlizweni yami ukuba ngiwa-announce kulonyaka ngithe before nyiwe uNkulunkulu wakhuluma nami
watitshela ibandla ukuthi u2016 lo unyaka wefavor. Nisekhona bathandekayo. Number 1 unyaka wefavor, unyaka la uJehova egqoka khona. Hallelujah. uJehova uyagqoka kulonyaka, ugqoka ingubo zempindiselo. Awutshela umakhelwane uJehova uyagqoka kulonyaka. And indlela agqoka ngayo ugqoka ingubo zempindiselo. Praise the Lord. Lokhu Sathane akwenze kuwe last year, uJehova uAlpha noOmega, umlilo oqothulayo, uzophinda kuSathane seku10 times. Awutshela umakhelwane ukuthi lento ebiyenzwa uSathane kuwena ngonyaka odlule, uSomandla uyagqoka manje uzoyenza yena uSathane. Uma ngabe uSathane ubekade engizwisa ipain ngonyaka odlule, uJehova uzokhosta ipain emadimonini namhlanje. Nisekhona? Awuthinta umakhelwane ukuthi lokho kwenzeke kuwena last year kuzophinde kwenzeke. Asedlule, yedlula. Yes. Funda my sister. Uzoloko ungifundela nje ungakhohlwa. No, verse 9, verse 19. No, Isaiah. Ibane attention, yes. Yes. Ubana uphethe amplified, ukhona uphethe ufunda bese ukhona uphethe amplified. Yes. Baya kulesaba igama lika Jehova entshonalanga. Yes. Nenkazimulo yakhe empumalanga. Yes. Ngokuba uyakufika njengomfula okhahlameza. Uthi uNkulunkulu isikhathi sokuthi balesabe igama lakhe kuphi? Nenkazimulo yakhe kuphi khona bazalwane? Nenkazimulo yakhe entshonalanga, because iproblem esinayo Bishop Daddy, abantu abaningi bahlala kwi-anointing mfundisi Opa, kanti according to the scriptures siyasebenza ngogqobo kodwa sihlala kwa-glory. Uma ngabe usebenza ne-anointing, i-anointing le i-overall yokusebenza. After usebenza, come out kwi-anointing, uhlale kwi-glory, because abantu abasheshe balimale abantu abahlala ogqobeni, kanti ufuna usebenze ngogqobo bese uyaphuma ogqobeni uyohlala enkazimulweni. Awubuze umakhelwane uhleliphi wena makhelwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke baya kulesaba igama lakhe nenkazimulo yakhe. Nisekhona bathandekayo. Uthi when an enemy comes in like a flood, comes in and then like a flood, the Spirit of the Lord. Abantu abaningi leli verse abali understanding bavela bethi when the enemy comes in, hallelujah, like a flood, the Spirit of the Lord raising the standard. Kanti kufuneka ukuthi when an enemy comes in, bese ufaka ikhoma, bese ufaka ikhoma, bese uthi ke like a flood. Uma uSathane ese-in emshadweni wakho, ese-in empilweni yakho, ese-in emzimbeni wakho, uSomandla ubese raise standard like a flood. The Spirit of the Lord. Awuthinta umakhelwane uthi this year uThixo uNkulunkulu uzofika njengayikhukhula. God is coming like a flood. God is coming like a flood. Emshadweni wakho, God is coming like a flood. Kwi-ministry yakho, God is coming like a flood. Empilweni yakho. Awuthinta ababili abathathu uthi khonto ezayo. Akasinyakaze majiyene, awuthinta ababili abathathu uthi khonto ezayo. Awumthatha khona into ezayo. Awumthatha Jesus is coming. God is coming like a flood. Akazufika manje, but uzofika ngomfula okhahlemezayo. Awuthinta ababili abathathu uthi khona into ezayo, khona into ezayo, khona into ezayo. God is coming like a flood. God is coming like a flood. Uzofika njengayikhukhula. Oh, hallelujah. Kuzobuya ingane zakho, kuzobuya into zakho eyilahlekile. Akuyena uSathane oza like a flood.
kudala uSathane simnika icredit kodwa this year God is coming like a flood. Awuthinta ababili abathathu uthi God is coming like a flood. God is coming like a flood. No devil can stand before you. No Satan can stand before you because God is coming like a flood. Uzofika. Indlela azofika ngayo ku-2016 uzofika njengomfula okhahlemezayo. Wonke amadimoni akhahlemezile ngonyaka odlule, bheka uJehova uzowakhahlameza. Obana bathi khahlameza Nkosi. Obana bathi khahlameza le-age, khahlameza le-cancer, khahlameza lama-devil worshipper. Awuthinte ababili abathathu uthi yonke into iyakhahlamezwa. Uyakahlameza ekuseni, uyakahlameza emini, uyakahlameza. Oh shakarabaula. Oh khona amandla engiwezwayo. Oh rabo shaka. Awutshela umakhelwane expecta makhe, expecta ngoba uNkulunkulu uza njengomfula, uza njengomfula okhahlemezayo. Bishop uma ngilalele kumoya khona into ezayo. Awuthinta ababili abathathu uthi the big rain is coming. Awuthinta the big rain is coming. The big rain is coming in your house. The big rain is coming in your car. The big rain is coming in your career. The big rain is coming. Shake your body and say yes. Come on, say yes. Stand up and say yes, Lord. Oh, hallelujah. Don't be afraid. Awutshela umakhelwane, don't be afraid, Mark. uNkulunkulu uza njengekhukhula. Uza njengekhukhula. Abangashadanga bazoshada. Abangaphumeleli bazophumelela. Abangabathola abantwana bazobathola. Abangayithola imoto bazoyithola. Because God is coming like a... Wow! What shout hallelujah! Awuthintela ababili abathathu uthi God is coming. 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 Jesus is coming. Uzolift the standard. Abangaprofethi bazoprofetha. Ababeprofetha kancane bazoprofetha kakhulu. Because God is coming like a flood. Oh man, about to us and goes. I got to come. I got to come, Lord. Come. Come like a flood. Come like a flood. In my church, come like a flood. In my house, come like a flood. In my living room, come. Come, Lord. Come, Lord. Come like a flood. Come like a flood. Lift your standard. Lift up your standard. Listen to this. uNkulunkulu, Bishop, when an enemy comes in, uNkulunkulu ulinda amadimoni abe in. Ubelinda uSathane ukuthi abe in. Leli verse lithathwe ngenkathi uIsrayeli ewela ulwandle. Ngenkathi ewela ulwandle walinda uJehova izimpu zikaFaro zaba in. Oh, hallelujah. Awutshela ababili abathathu uthi ungakhathazeki, uSomandla ubelinda idimoni lokugcina ukuthi libe in. Ubelinda amadimoni okugcina ukuthi abe in ngo-2016, ngo-2015, ukuze ngo-2016 eze like a flood. Like a flood. Awuthinta ababili abathathu uthi God is coming like a flood. God is coming like a flood. God is coming like a flood. Khona amandla engizwa. Awutshela ababili abathathu uthi makhelwane, the devil is in. Mshathi njengoba ngila, the devil is in. Phela njengoba ula uyabonakala uSathane uin emshadweni wakho. uSathane uin emsebenzini wakho. uSathane uin empilweni yakho.
Njengoba HIV nje, the devil is ill. Njengoba uphethwe isifo sikashukela, the devil is ill. Njengoba uphethwe i-cancer, the devil is ill. Njengoba ungakwazi ukuthandaza, the devil is ill. But the great threat like a flood, the Spirit of the Lord. But Lord, raise your standard. Raise your standard. Emsebenzini, lift up your standard. Enkonzweni, lift up your standard. Asivale ngalokho manje ngefamali. Oh, khonto engizwayo. Khonto engizwayo Bishop. Daddy, khonto engizwayo. Uzofika uNkulunkulu kulonyaka ngomfulo okhahlamezayo. Uzofika engasancengi. Uzofika njengomfula okhahlamezayo. Hando loboshanda, handa laboshianda. uNkulunkulu kaBishop, uNkulunkulu kaDokotela, uNkulunkulu kaBishop, uNkulunkulu kaPelepele uza kuwe, uza ey'theni zakho, uza kuma-devil worshipper, uza kuma-satanisti abahamba ngama-wheelchair bazoyiphakamela la i-GNF. Rabosha uBishop uyode esondela babe sebephakama ngegama likaJesu, because God is coming like a flood. Yofika njengomfula okhahlamezayo. Asivale ngalokho, asivale ngalokho. Ngiyabonga ukuthi ninginikeze lo 10 minutes. Amen. Awufunde u36 verse 11, 36, 136 verse 7 ngesizulu. Oh maraba shakabayanda. Sibona ama-announcement. Verse 11. 136 kalo verse 11. Korabosha. No, 136 amahubo verse number 11. Yes, sorry. Oh. Yes. 136 verse number 11. 136 verse 11. Yes. Owamkhipha uIsrael phakathi kwabo. Ngokuba umusa wakhe umi phakathi. Uthi uNkulunkulu mangikutshela ukuthi 2 okwesibili lokho akwenza izolo yena kuwe okuhle uzophinda kwenze. Awutshela umakhelwane lokho kuke kwenzeka kuwe uzophinda kwenzeke. Awumtshela lokho kwenziwe kuwe lithi iBhayibheli ukhipha uIsrael. Hallelujah. Awufunda sisi? Owamkhipha uIsrael phakathi kwabo ngokuba umusa wakhe umi. Wamkhipha phakathi kwama-Egyptian. Hallelujah. Ama-Egyptian emgcinazile uIsrael. Hallelujah. Abantu sebeze bafela khona kodwa u-Alpha no-Omega ingonyama yendebe yesizwe sikaJuda yafika yamkhipha uIsrael phakathi kwabo. Last year uJehova ukhipha phakathi kwamadimoni, wakhipha phakathi kweyingozi zathi ziyashayisana imoto kodwa yena wakhipha nakulonyaka. You are coming. Out in the middle of a tattoo, you are coming out, you are coming out, you are coming out. I'm shouting, a blood of Satan, you are coming out, brother, you are coming out, my sister, you are coming out, my father, you are coming out, mama. Shake your body and say, yes, yes, hallelujah. Awukuba umprofeti walomba oseduze kwakho. Awumtshela ukuthi ubakhiphile izolo. Nawe uyaphuma namhlanje. Njengoba ekukhipha izolo. Nakulonyaka uzokhipha. La uzongena khona uzokhipha yena. Uzokhipha phakathi kwabo. Sebekushoke ngapha nangapha. Sebevimbe ngapha nangapha. Kodwa yena ongabonwa uzokhipha. Ingani wakhipha uLazaro esena 4 days efile wamkhipha. Ake sibambe. Ngiumuntu othanda kakhulu izwi. Because ngi-rooted ezwini. Uyangihlekisa, uyangimangaza Bishop uNkulunkulu. Always thina uma sikhuluma sivamisa ukukhuluma ngento ezibolile. Ngokubola kaLazarus. Kodwa uNkulunkulu uma ifika u-ignora uLazarus. U-ignora the body of Lazarus. Uyokhuluma noLazarus. Ngamanye amagama uLazarus wayengafanga. But kwakufe the body of Lazarus.
uNkulunkulu mayesefika wa-ignora into ebolile wazobiza into ephilayo ehlele emzimbeni obolileyo. Awutshela umakhelwane, I'm still alive. I'm still alive. Ingxaki yami nje ngihlala phakathi kwabantu abandebe ingcolile. Ngihlala phakathi kwabantu, ngihlala phakathi kwento eyibonile, kodwa ngiyaphila. Awuthinta ababili abathathu uthi I'm still alive. Ungadidwa ilokishi engihlala kulo, ungadidwa idolobha engihlala kulo, ungadidwa abantu abangisurroundile bafile bona, kodwa I'm still. Oh makharabosha. Akani ngibeka sanele sengizawuvala. And uma ngabe embiza wathi Lazarus come out. Wayesema uGcobo laseliyang amathuna khona ayizitebhisi, uGcobo lehla lafike langena ethuneni, lafike lamvusa, lammisa, lamphusha. Babonakala uLazarus efaswe ekhanda, efaswe inyaweni, efaswe ezandleni, kodwa egquma. Awuthinta ababili abathathu uthi I'm coming out, I'm coming out, I'm coming out of this pain. Akawuphakame bese uthi I'm coming out, I'm coming out. Yabo bashiwa ezandleni zakho, but you are coming out. Yabo bashiwa enyaweni zakho, but you are coming out. I'm trying to 2016, it's my year. It's my season. It's my year. I want to shut down the words on it, but I'm coming out. I'm coming out. I'm chatting yaphuma manje. I'm chatting le poverty yaphuma. Lokweswela ngiyaphuma. Kunenkinga ngiyaphuma. Kunenkinga ngiyaphuma. By force, by power, I'm coming out. Ngikalibuza. Ungakhuluma sengathi uhlunga. Ungakhuluma sengathi uhlunga. Ngifuna utshele lo ngamtshela uthi listen, tonight it's my night. I'm coming out of these circumstances. I'm telling you, tonight it's my night. Yes, I'm coming out. Yes, I'm coming out. Yes, I'm coming out. Yes, I'm coming out. Yeah, we are Puma. One keeper Israel. I'm trying to prophesy, but you are coming out, my sister. You are coming out, brother. You are coming out. Yes, I'm coming. Yes, I'm coming. Yes, I'm coming. Lord, I'm coming. Kondala boshanda. Funda sisi skatela masinyana. Upele ngashumayela kuse. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Wena kwakho ngisengizokwenza ama-announcement. Wena kwakho leka bishop ayisafuna ukuthandazela. Just take it. Abazana abaningi babugumba bafundisiwe ukuthandaza, kodwa bafundiswanga ureceive. Because my prayer and fasting siyocela, kodwa by faith siyathatha. Oh, tshela siyathatha kulo nyaka. Njengoba ubishop bazoba nenkonzo nje ye-anointing, uzobe uyathatha into zakho. Amthatha siyathatha kulo nyaka. Izinto zikaThixo usayidownloadile lapha, usayidownloadile. Wena kwakho siyathatha. Funda. Oh my God. Owamkhipha uIsrayeli phakathi kwabo. Yes. Ngokuba umusa wakhe umi phakathi. Nansi inkinga, akamkhiphi ngoba dynamic preacher. Akamkhiphi ngoba worship enamandla. Kodwa umkhipha ngenxa yokuthi grace yakhe. Umusa wakhe umphakathi. Tshela abantu uzophuma ngenxa yomusa wakhe. Ngenxa yomusa wakhe omphakathi. Keep funda sisi. Oh my God. Yeah. Ngokuba umusa wakhe umi phakathi. Yes. Ngesandla esinamandla nangengalo eyeluluwe. Tshela uMakalani khona isandla kulo nyaka. Umtshela uthi nawo ama-announcement kulo nyaka khona isandla. Khona isandla nengalo. Khona umoya noJesu. Tshela uMakalani kulo 2016 khona isandla nengalo yakhe.
uzohamba ingalo kaJehova iphezu kwakho, uzophusha itrol eShoprite ingalo kaJehova iphezu kwakho, uzoshayela imoto ingalo kaJehova iphezu kwakho, uzohamba eSekunda ingalo kaJehova iphezu kwakho, uzohamba eSandton ingalo kaJehova iphezu kwakho. Once ingalo kaJehova yaba phezu kwakho, no AIDS can stand. Awutshela manje kunengalo bazothi befa ngapha nangapha kodwa abalayi GNF bo-protected ngoba kunengalo kaSomandla. Awutshela ungathi asisodwa la iGNF, awutshela asisodwa la sodwa, kunengalo, ingalo enamandla. Funda my sister, ngiyakuthanda izwi. Ngesandla esinamandla nangendlela eyaluliweyo. Yes. Ngokuba umusa wakhe umiphakathi. Yes. Owahlukanisa kabili ulwandle olubomvu. Lalela, expect this year izitha zakho ziyadivide. Tshela umakulani bonke aba-against wena bayadividwa. Yebo abukhumbi dokotela abaceba izinto ngawe, abaphilana something ngawe bishop. uJehova uzobalinda bahlangane basebahlangane. Wow, awutshela umakhelwane uthi izitha zakho ziyadividwa kulo nyaka. Ziyadividwa phezulu emkhathini, ziyadividwa ngaphansi kwalwandle, ziyadividwa eSekunda uJehova uyabadivida. Obani bathi yes, come say yes. Obani bathi badivide Nkosi. Uze athi ku-Isaya uzo-attend imhlangano ngoba uJehova uya-attenda. Awutshela umakulani zobe unga-attendi nje uya-attenda yena. Uthi uzo-attend imhlangano ku-Isaya uma ibafika bekhuluma ngawe abenze baxabane bodwa. Oh hallelujah, hallelujah, uzobenza baxabane bodwa. Qhubeka. Oh yes. Owahlukanisa kabili ulwandle olubomvu. Uyabahlukanisa Ngokuba umusa wakhe umiphakathi. bonke amadimoni abeyi-crowd against wena. Ngakhuluma something, yasikhumbula isithombe esasinembuso eminingi. Phela wena ubucabanga ukuthi ulwa nedimoni elilodwa, kanti ulwa namadimoni amaningi asedimonini elilodwa. Ngiyabona ukuthi imisikhola bangizwanga. Wena ubucabanga ukuthi ulwa nedimoni elilodwa, kanti awulwi nedimoni elilodwa, ulwa namadimoni amaningi asedimonini elilodwa. Tshela umakulani akulona idimoni elilodwa lela amadimoni amaningi asedimonini elilodwa. Njengoba ngingasathandazeli nje amadimoni amaningi asedimonini elilodwa, kodwa masinyane khona into elizayo. Tshela umakulani ukuthi kunetshe elizayo elizophahlazela amadimoni. uJehova uyabadivida ngenxa yegrace ekule ndlu. Yes, qhubeka. Oh Jesus. Owawelisa u-Israyeli phakathi kwalo. Ngokuba umusa wakhe umiphakathi. Awumtshela umakulani siyawela kulo nyaka. Awumtshela siyawela. Noma bekunzima kangakanani kodwa siyawela. Awumtshela siyawela makhelwane. Noma bekungasaweleki kodwa siyawela. Siyafohla ngoba uzofika njengomfula okhahlabazayo. Thina siyawela. Awumtshela siwela entweni ezintsha. Funda masinyane phela ngijahe khona. Oh mara. Owachitha uFaro nempi yakhe olwandle olubomvu. Tshela umakulani lo Faro okulandelayo usophinda umbone. Inkinga yakho nje ukuthi awukhulumi. Tshela umakulani lo Faro okulandelayo ngeke uphinde umbone. Uyazi bishop kunakho lithi iBhayibheli uma sikhuluma kunomlilo ophuma emlonyeni wabazalwane. Awumtshela lo Faro okulandelayo ungakhathazeki, uzophelela olwandle, uzophelela phakathi olwandle, because God is coming like a flood. Uzomchitha uFaro, uzomchitha nempi yakhe. Qhubeka. Owahola abantu bakhe ehlane. Ngicela bathathu. Lalela, this year kulo nyaka uzobona into angazuyibona. Bekuhamba wena phambili last year.
kodwa this year ziyashintsha izinto. Tshani makhelwane, tshani mara ziyashintsha izinto kulonyaka. Uzothi ushaya ikeyboard kube kukhona omphambi kwakho. Yabona manje sengiyalingeka ukuthi ngene kuma-creatures. Uzothi ushaya ikeyboard kube khona omphambi kwakho. Uzothi uhamba, uJehova uzohamba phambi kwakho. Hallelujah. Uzokuhola ehlane. Uzange nasambe njani manje uzokuhola. Uzohamba nawe uzokuhola ohlane. Khora bashanda athu Isaya uzowaphula amasango ensimbi. Okama iron gate uSathane awabeke phambi kwakho. Ayaphulwa. Stand up and say yes. Come on, say yes. Yes. Wow, hallelujah. Amjani umakhala namagate ayaphulwa. Namasanga enzima ayaphulwa. Osandini. Majiyane fa osandini. Hey. Get excited. Uzohamba phambi kwakho. Aphula amasanga ensimbi. Obana bathi do it. Obana bathi yaphula. Yaphula Jehova. Hamba phambi kwami. Yaphula amasanga ensimbi. Oh hallelujah. uNkulunkulu kaBishop uzaphula amasanga ensimbi. Okabathunjiwe amasanga ensimbi ayaphulwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Ube benginesikhathi bengizothi wena connecta because life is about connection. Kunabantu ufuna ukuconnecte nabo ube blessed. Funda ngingasuka. Owashaya amakhosi amakhulu. Uzohamba phambi kwakho. Washaya amakhosi amakhulu. Yabo sengihlala phansi. Uthi uNkulunkulu yesterday ukushayela amakhosi. Yesterday kunamakhosi adumileyo. uJehova kushayele wona. Awutshela makade ngaba ngikho la. Kunamadimoni angishayele wona. Njengoba uhlala kunamadimoni uJehova akushayele wona izolo. Wakushayela amadimoni famous. Wakushayela amadimoni ayaziwayo ukuthi mayengafika koBishop ayabachitha, mayengafika kubaprofeti ayabachitha. Kodwa wena izolo uJehova ukushayele amakhosi anamandla. Awuthinta ababili abathathu uthi uJehova uyashaya. Awumjathi uyashaya. uJehova waJNF uyashaya. Izolo umbabala izimpi, izolo ukulwana izimpi, washayela amakhosi anamandla akulonyaka. Oh amakhosi anamandla. Oh my God. Akasit. Awumthathi kusayini izolo. Uyabona kuna demoni babukhombi ebelibusa eSouth Africa. Kuna demoni ebelibambe eSouth Africa. Kodwa uNkulunkulu wakhuluma something. Wathi uBishop ngenkathi eseThekwini ubengayile nje ukuyomisa iCrusade. Kodwa kuna demoni abayamshaya. Oh hallelujah. Awuthinta ababili abathathu uthi expector wabusamandla ushaya amakhosi uyashaya amadimoni amakhulu aziwayo. Akasithi shaya Nkosi, akasithi shaya Somandla, shaya amadimoni awizingcebu, shaya amadimoni adivide amabandla, shaya amadimoni famous, shaya amakhosi anamandla. Jalo makhalati no 2016 unyaka kaJehova uyashaya. Awujathi yonke into iyashaywa. Akakhuluma sengathi uyafa uthi kuyashaywa. Uyashaywa uSomandla. Kulanyaka uyashaywa. Yonke into ezakuwa
uyashaya, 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 uyashaya. Shaya Nkosi, shaya samandla, shaya, shaya le pain, shaya le cancer, shaya le poverty, shaya le simo esimhlungu, shaya lezi nyembezi ezibuhlungu, shaya. Khona indlela GNF. Dokotela khona indlela. Khona abashanda. Awutshela umakhelwane kula nyaka akusho ukuba wena solo. Kodwa yena uyashaya. Uyashaya. I-cancer iyashaywa. I-TB iyashaywa. I-AIDS iyashaywa. I-poverty iyashaywa. Akasithi uyashaya. Shaya samandla. Asivale ama-announcement la. When I take it, angishumayeli kenza ama-announcement. owabulala amakhosi adumileyo. Obana bathi bulala Nkosi. Amthethe bulala Nkosi. Obana bathi Nkosi asibulalela amakhosi adumileyo. Yabona kwaSathane kunamadimoni adumile. Kunamadimoni aziwayo. Ukuthi uma uBishop Nhlapho, uma uDokotela uPhumbi emisa imvuselelo, hambani niyo-attack-a. Kodwa ngizwa kunezi elithi zonke imvuselelo ayizoma kulo nyaka uJehova uzobeka into ephendukayo. uJehova uyashaya. Oh shaka, amtshela uyashaya. Amthethe uyashaya. Uyashaya. Uzashaya amadimoni adumileyo. Uzashaya amakhosi amhlophe. Hayi. Ulabashakala bakho. Akasibani ngenyawo. Ulabashakala basha.